ukuthi phela ushaya date noBabs. Babs. Ugeli lo wayizolo. Hayi ngeke. Sigogwana lesana. Mina vele Mana phela ehlisa umoya, uthela igazi phansi, mzala. Hayi mzala ngeke. Musuba isilima, ngoba phela ugeli mncane ngithi ukhuluma ukuthi manje emdala, umncane uBabs una 22 izwa ngami, ngiyazi. Noma ngithiwa kunjalo ke Philip. Akasitype yami lo Babs wakho. Isidima sami ke. Ngisicabanga isidima sami ke la ngihamba nezigogwana mina. Hayi ngeke Philip hlala ngami. Wena uyashesha ukukhohlwa into engiyibonayo la kwena. Ngiyashesha ukukhohlwa. Ama-earphone angena. Ayabona ke manje ke ila ngina khona ka ama-earphone. Ngoba phela mina wami ubhuti use staff school sikhuluma njengamanje. Ingenxa zakhe indaba zakho government angithi